Ehle ngo 7.1% Amandla Emali. Lokhu sekwenzeka inyanga yesibili njengoba nentengo yokudla ilokhu ikhuphuke njalo. Amandla Emali ehla ngo 7.1% nangenyanga edlule esuka ku 7% ngoNhlolanja kanye no 6.9% ngoMasingana. Lokhu ke kufuqe intengo yemikhiqizo yobisi, amaqanda ezitshalo kanye nemikhiqizo kashukela. Umbuzo uthi ngabe lokhu kwehla kwamandla emali ngo 7.1% kwakamuva nje kuzoba namuphi umthelela ebantwini bakulelizwe. Sixoxisane no-Ehle Ngo isikhulu senkunzi investment. I-inflation le ku 7.1% ingaba nomthelelo omkhulu ekunyikeni kwama-interest rates uma ibhange ngodla liphinde futhi lihlangane ukuhlaziya isimo somnotho eSouth Africa ngoba u7.1% ubuncikene kakhulu nalokho ekade sikuqagulile ukuthi inflation inganyuka ngo 7%. Bese ingakhathazeka mengabe inflation inyuke yaya ko 7.4% or 7.5%. Kuzophinde futhi ukukhumbuleke ukuthi ibhange ngodla mali beka isinqumo sama interest rates uma kwenziwa isinqumo sama interest rates noma siyanyuswa noma siyehliswa usuke kubhekwa kakhulukazi intengo yokudla, intengo yokagesi kanye nentengo ye-fuel. Indlela engibuka ngayo mina interest rate increase yokugcina ebe 0.5% bengibona ngathi ibhange ngodla lifuna ukuzinikeza isikhathi sokuhlaziya lihlunge futhi nokuthi i-economy izokwazi yini ukusebenza if i-prime rate iku 11.25% okuyilapho khona njengamanje. Inflation ingaqhubeka yehle kulenyanga nakulenyanga elandelayo ngibona ngathi ibhange ngodla angeke liwanyuse ama interest rates.